I-demo house le. God is preparing him ukuthi ngaye kube khona abantu abazobusiswa. So into yokuqala, Abraham, ngizokwenza ube productive. Say productive. Say productive. Khona abantu engikhuluma kubona namhlanje eMount Royal. Ngisho kahle ngithi, bazalwane? Ngisho kahle ngithi la eMount Royal kunabantu uNkulunkulu ufuna ukubenza oAbraham kuma families abo. Wonke ama limitation efamily yakho agcina ngawo. uNkulunkulu is about to break chains. Say, "I believe that." Say, "I receive that." Wathi uNkulunkulu, "Abraham, ngizokubusisa. Okwesibili, Abraham, ngizokwenza igama lakho libe likhulu njengoba ushiya into zakini. Bathi soke sibone ukuthi uyoba yini. Ngizokubusisela ukuthi babone ukuthi uzoba yini. Njengoba bethi njengoba ushiya into zasekhaya, sithe thina senza ukuthi wena wahamba wathi ususindisiwe wena, soke sibone ukuthi uzolungelwa yini. Bese ethi uNkulunkulu, ngiyabathanda laba abathi okuthiwa kubona soke sibone ukuthi uzoba yini. Bathi soke sibone ukuthi uyoshada yini, soke sibone ukuthi uyophumelela yini. Athi uNkulunkulu, ngizokwenza ihlabekisa ngaye ukuze ngizolanda abantu abaningi. Wathi uNkulunkulu, ngizokwenza igama lakho libe likhulu, Abraham. Oqalekisayo nayo uyoqalekiswa. If you are a first man, une divine protection phezu kwempilo yakho. Your divine protection ithi awuqalekiswa wena, awuthakatheki wena. Konke abakukhulumayo against your destiny kubuyela kubona. Angithi kuthe iBhayibheli isithi siyofika ngendlela eyodwa, kodwa ibuyele emuva ngendlela eziyisikhombisa. Lathi iBhayibheli asikho nesikhala esilolelwe wena esiyakuphumelela. Ayifani ikhali, bazalwane. Khona izikhali zasebusuku ulele, naleso uthe uNkulunkulu ngiyayithuntubeza. Abayikhwife ebusuku ulele, bayibhekise ngakuwena, bethi njengoba ungasafayeli ngalutho mawulala, soke sibone ukuthi uthembeni. Kanti wena usufayela igazi likaJesu. Uthi mawulala uthi, ngegazi likaJesu, ngegazi likaJesu, ngegazi likaJesu, ngoba uqala okusha in your family. Baba uMshibe, ngathi mangisindiswa, uyazi uDoncapha, ngathi mangisindiswa ngaba nebhadi, inhlanhla kaNkuluNkulu. Angiyazi lento. Ngathi kunamasonto ambalwa ngisindisiwe, ubaba wathi uzoqinisa ekhaya. Kanti bangitshelile lapha, bangifundela oDeuteronomy, bathi kuyisona ukugcaba. Naba ngafike ngasho ekhaya, ngathi sengisindisiwe, ngisagcaba. Kwafika inyanga, yathi izobagcaba bonke. Ngathi mina ngisagcaba, sakhala isibhaxo. Mina ngashawa kabili ngemvubu.